Makadunyiswe uJesu Kristo. Ngizocela bonke abebesebenza noBhunu namaciko onke asondele ngaphambili. Okhulumayo uThokozani Zulu, uChairperson wamaciko kwaZulu Natal. Sibingelele umndeni wakaChili, ikakhulukazi umama kaAndile. Sibingelele uMr Magic esiphathele kahle uhlelo. Sibingelele abafundisi bonke esinabo ngaphakathi, ikakhulukazi uBishop uDube. Sibingelele zonke izikhulu ezikhona zikahulumeni, nabo bonke abaholi abakhona ngaphakathi kwethu bezepolitiki siyababingelela. Siyacela ukuthi njengoba sila sizo celebrate impilo kaMfowethu, baningi kwi-industry uBhunu abathintile empilweni zabo. Akujwayelekile kakhulu ukuthi uma ngabe uyiciko ugcine usu businessman njengoBhunu. Ekubeni kwakhe ubusinessman kuningi akwenzile okusithintayo thina sonke. Ekwenzeni imicimbi, ingabe kuyashuthwa, abafowethu abaqashile, like industry yonke ilekelelile. uBhunu ke ube umuntu obekwazi ukuthi uma ngabe unenkinga noma ngabe yiphi inkinga ke khona ayenze leyo call. Sizokhumbula ukuthi kunezinto esibuye sizibange nohulumeni ezamaciko. Okuwukuthi uBhunu omunye abantu abeyangifonela athi Mageba wenze kahle lapha ngoba laba bebesigangela abakwazi ukufika kwaZulu Natal badle imali yamaciko nabantu abangabona abakwaZulu Natal. Ingakho sikwazile ukuthi siyilwe impi together with uBhunu, together with uButhemnkosi, njengoba ama Metro Award ebuyile eze la eKZN. Omunye wabantu abalekelele kakhulu ukuthi ezinye izinto nisuke ningazazi ezenzeka behind the scene. Ingakho singakwazanga ukuthi siwavimba ama Metro FM Award njengoba savimba ama Summer Award. So ngalawo mazi ngicela wonke ama artists asondele ngaphambili sivalelise kuMfowethu. Noma ungaze uthini usweet wodwa sibona sasishisa izindaba eziphambili zosuku.